kuzolunga, kuzodlula kuzofika isikhathi sokujabula. Wala bafethu shapo kunjani ngithembe ukuthi negrand ngithembe ukuthi niyaphila makuthi ke usanda kusijoina ku channel please ngicela wenze nje okulungile ulike ivideo usubscribe ku channel okunye okubaleka kakhulu uciphiza i-notification bell ukuze mangifaka ivideo uthole i-notification. Bafethu Orlando Pirates versus iMamelodi Sundowns noma ngithi iMamelodi Sundowns versus iOrlando Pirates since iMamelodi Sundowns idlalela ekhaya eLoftus Veryfield Stadium. Bafethu iOrlando Pirates isikhiphile i-lineup yayo neMamelodi Sundowns yayikhipha i-lineup yayo okunotisekile kwi-Orlando Pirates umdlali esimlindele futhi nesaziyo ukuthi uyakwazi ukuthi destroy iMamelodi Sundowns. uRelebohile Mofokeng akekho kwi-lineup, akekho futhi kuma-substitute. Bafethu ngiworried ke mina njengomlandeli we-Orlando Pirates and nginokusola ukuthi Orlando Pirates khona esifihlele khona ngoRelebohile Mofokeng thiwa ukwi-injury, but mina I don't think so. uRelebohile Mofokeng simbonile kwi-training ye-Orlando Pirates. If uyibuka le video engiyifakile la ngemuva uyabona ukuthi uRelebohile Mofokeng ufit for ukuthi angabuyela egaming. I think iOrlando Pirates khona into esifihlele yona. Ngenzeka uRelebohile Mofokeng mhlambe already iPirates isiyazi ukuthi uRelebohile Mofokeng uzoyishiya iOrlando Pirates. Kule mdlalo eyedlula asimbonanga uRelebohile Mofokeng and iOrlando Pirates ibiyenza kahle futhi ibiyenza kangconywana noma ngibeke kanjalo. Ongenzeka ukuthi iOrlando Pirates ifuna ukuhlola ukuthi iOrlando Pirates yenza kanjani engekho uRelebohile Mofokeng and yenza kahle. Ongenzeka ukuthi Orlando Pirates once yanotice ukuthi iOrlando Pirates iyadlala without uRelebohile Mofokeng then izokwazi ukuthi imdedelele lelo qembu. Ongenzeka selisubmithile i-offer kwi-Orlando Pirates. Indlela engibona ngayo bafethu le ngiworried. Wena awucommente ku-comment section ungitshela ukuthi wena uyibona kanjani le situation kaRelebohile Mofokeng. Singamboni kuma games but ku training ye-Orlando Pirates siyambona. Le video le kade ngiyifakile uRelebohile Mofokeng ubukeka efit ukuthi engabuyela egroundini. Like i-video, subscribe ku channel uphinde ucommente ku-comment section ungitshela ukuthi wena le situation uyibona ngayiphi indlela. Lo bekuwumbono wami, angisho ukuthi iwona wona. Bafethu asiphinde sihlangabezane ku video elandelayo. Kwamanje ngivumele ngithi nje bye bye.